ngiyambonga uNkulunkulu kuningi engimbone senzela khona usuku ngosuku. Ngingathi emndenini uNkulunkulu angifake kuona umndeni waMabuyakhulu. Uma uke wathinta izolo ngendaba yemoto. Kodwa khona nje engithanda ukugcizelela ukusho. Uyabona uNkulunkulu indlela asize ngayo. Kuthe ngathi imoto yashayisa ngomhla ka-26 kuJuni. Kodwa kwathi zonke lezi zinsuku besingenayo imoto yokuthi siqhube umsebenzi ekade wenziwe ubaba. Kodwa uNkulunkulu yazi ukuthi ubenza isimanga. Kulesi sikhathi lapho impela ubona ukuthi isimo sithanda ukuba nzima. Mhlawumbe uzoqhamuka khona omunye uzoqhamuka athi ngicela ungihumshele lamakhasi. Mhlawumbe ngizonginikeza amakhasi amathathu, amapage amathathu. Athi ngicela ungihumshele ngizokunikeza 300 rand ipage nepage. Esithubeni nje ngenkathi impela sithi awusine isidingo semali ke manje uvele kwenzeke lokho. Ngathi uNkulunkulu nje simbone esebenza ngenye indlela. Ngathi okunye uma sesitholile imoto kwasekwenze ukuthi ngenkathi sesiyithenga imoto la lo obephathelene nemali khona egarage wathi mina ngicela ukuthi ngimgcwalisele ngo800 wokuthi nje nifake umshwalense wenu. Bengiqala lokho yabona ukuthi uzugcwalisela umuntu osebenza ngaphakathi. Yabona khona futhi lapho bathi bazosinikeza i5% bazosinikeza ilento la sithenge khona qoba imoto bazosinikeza 5,000 ngabe ukuthi behlise kancane imali esodini kwikhona. Ngathi nje kuningi uNkulunkulu engcwele esisiza kukho. Nanokuthi basigcwalisele ithangi lemoto. Imoto besingaqala ukuyithenga imoto entsha. Kodwa ukuthi sigcwalisele ithangi bengiqala ngqa lokho ukuthi kuthiwe ithangi lakizini lizogcwaliswa. Ngathi nje siyambona uNkulunkulu enza izimanga usuku nosuku emndenini. Ngathi kunomntwana wami la omdala ufunda grade 8 unenkinga ye-maths kusukela nje aqala ecrash. I-maths ibimhlula ngale ndlela kangokuthi uthisha wase-crash wakwakhuluma naye wathi ekhuluma nathi njengabazali ukuthi asibone ukuthi lo mntwana uzofika phi ne-maths ngendlela ahluleka ngayo. Kodwa ubelo yinkinga yakhe nje i-maths inkinga yakhe kuthe kulonyaka eyobhala i-test ye-maths yokuqala wayifeyila. Ngizothanda nje ukusho i-percent alithola ngoba laliphansi ukuze sibone amandla kaNkulunkulu bathola 11% i-test ye-maths. Bekuhlungu ngoba kwesinye isikhathi ubehamba ethi uyibhala i-maths ethi ngifundile impela kuloko cishe ngizoyiphasa. Noma seqedile futhi ukuyibhala athi yazi kubhalekile bekubhaleka impela sibe nethemba kuzothi mase kuphuma results isidumale sona. Kodwa esizobhala enye test yesibili kule term sathi awukhule kuRoma 10 verse 9 ngaphambi kokuthi uyobhala i-test ngokukhuleka wahamba uyibhala i-test wayiphasa. Kwayisimanga sonke ngitheme ngimbuze emva kwe-test ibinjani i-test wathi ngeke ngize ngisho ngoba ngizothi ngithi ibilula bese amamake ngiphola. Waphinda futhi esibili esithathu manje kule term wayibhala naye wayiphasa. Ngathi sabona bekuyidemon le ngoba bekuthi noma ngimchazela nami ngithi ngiyamchazela athi sengiyaqonda ke manje ngizoyiphasa lethi sengizoyibhala. Simfunele nabanye abantu abazongifundisa eceleni sibakhokhele imali bamfundise seli-ready ngisho sengayibhala manje ngizoyiphasa. Uthi uma sekufuneka abhale aphume futhi athi bilula angazi yini ebekwenzeka. Uzothi uma seqedile ukubhala sekuphuma ama-results naye adumala athi bengakulindele ke lokho. Uyabona kodwa nje kusukela ekukhuleka uRoma 10 verse 9 ngaphambi kokuthi ayobhala wayiphasa. Ngathi siyambonga uNkulunkulu ngoba besingasaboni kahle ukuthi i-maths uzofika phi nayo uJesu Kristu inkosi. Ngikhohlwe ukuyithula Mabuyakhulu Jabu LaKhoza Mabuyakhulu eBhamshela engwavu.